Sabuye sadibana kwakhona. Ndike ngakhetha ngencotho lapha ngifuna ukuphinda ngayo ngoba ividiyo ngifuna ibe nezokukhawulezisa kakhulu. Incotho-ke yinto eyingozi kakhulu engamele idlalelwe kuyo xa ngabe ungayazi kakuhle. Ake simbe kanje, incotho-ke yenza into ezininzi kakhulu. Uyakwazi mhlawumbe ukuthi ulapheke umuntu ongaphilanga ngengqondo, uyibilise, aphola amanzi, uyifake ezindlebeni, uyifake nalapha ezimpumulweni okanye emakhaleni. Incotho-ke ibizwa ngendlela eziningi or ezininzi. Abanye bathi yincwadi, abanye bathi yishwadi, kube yincotho ngamagama wayo-ke awo. I-toxic kakhulu-ke, iyawavala amanxeba xa unesilonda esibi and is very fast treating the wounds. Yenza isilonda singabi nasikhokho, ufumane uba siyenza nje sibe like that pink. Is very very quick to treat the wounds. Uyakwazi uxosha imimoya emibi ekhaya, uchele nje ngayo iyodwa. Mhlawumbe-ke uma uthi ufuna ukuxakweza izinto nawe unamali yokubona umelaphi or into obonayo, uyakwazi-ke futhi ukuyithatha uyithage mhlawumbe ngohlobo, uthathe incotho, uthathe ubani konje, udakwa, uthathe undibonisele, uyiphekisise 3 hours, and then kule 3 hours make sure uba uzoyisefa kahle, and then uthathe only icephe, ispoon, 1 spoon esigcwele, 1 spoon uphuze, hayi udlule apho ngoba iyingozi. 1 spoon uphuze xa uzolala, ulale, then-ke uzobona lokhu uzobona-ke, uzovuka futhi ungathi unebhabhalazi ekuseni ngoba izobe ikudude kakhulu. Ndizophinde ndibonge kulaba bakwazi ukusubscribe. Ngicela ukuthi laba subscribe-ileyo umuntu kwi-comment section lapha phansi abhale inamba yakhe ezokwazi ukuthi ngisithetheni, ngizokwazi ukunifundisa okunye, ngikwazi ukunifundisa kona, ndinisharele ulwazi enginalo. Iyabonga kakhulu and ngicela niqhubeke nisubscribe, nilike, nishare.